Sanibonani bafethu kunjani? Usikode lo khulumayo. No bafethu ngizolungisa la. Kunina nje bantu bakithi. Ukuthi mangabe usuka kwakho uhamba uye enyangeni. Uya enyangeni ngoba nakho ugula. Ngoba kukhona into esuke ikuxakile ngaleso sikhathi. Either uphethwe ikhanda noma uphethwe isisu noma ushawe ilumbo noma uvalekelwe inhlahla noma zichitho. Awuye enyangeni ngoba nakho wenzela inyanga ifavor. Angazi noma ngizwe kahle. Awungenzeli ifavor mina mangabuza kimi. Uza kumina ngoba nakho ugula. Manje iyakaleni lento ukuthi nithi nina bantu bakithi. Kusho nini? Ngeke ngize ngiye kuzikode ngoba nakho uzikode iMK. iMK nami nawe usihlanganisa. Let us be professionally. Do not come to me nge-enga yokuthi ngoba nakho ngikhankasela umkhonto wesizwe. Iza kumina ngoba nakho ugula. I will just make an example. Go Advocate Dalimpofu. Advocate Dalimpofu, we know ukuthi ke na Diman is an EFF member long time ago. Yabona? He's the other founder of a EFF. We understand that thing. You know what I'm talking about? He is the founder of the EFF. But Diman wamela ukwazi ukumela uNcamalala. uNcamalala wakwazi ukumela uNcamalala ANC. To show ukuthi ke akanayo inzondo yeqiniso. Mina noma ngabe kuthiwa kufika abani, kufika ikhansela le-ANC kimi ngizoninikeza umuthi wokuthatha ukhetho. Kufika le-MK ngilinikeza umuthi wokuthatha ukhetho. Noma ngabe kuthiwa base bakwi-voting station eyodwa, sekuyoya ngedlozi ukuthi likabani idlozi eli-strong kodwa ziyobe zibulalana phezulu. Ake sisofika ngixolisi lapho. Manje iyakaleni lento yokusihlanganisa mina nawe nepolitiki. Lokho akusihlanganisi nakancane. Phumani nje kubona, ngiyanicela phumani nje kubona. We are not personal here. We just campaigning for umkhonto wesizwe ukuthi ke na uwine. We understand? Le ndaba yokuthi ke na hayi wena WMK ngangizwe akusagcina uzozufe. Ekubeni wazi kahle ukuthi uzikodo lapha leli lumbo. Kodwa ngeke uzuze kumina ngoba nakho iMK usilima. Uyabona? Angikwazi ukudonsa ngenyawo ngani ngoba njengoba ngixabasa nedlozi lami. Hano manje ngizwe yini? Bese wena ngizwe sewuzidle kangaki imali zikababa mfowethu. Sewuzidle kangaki mfowethu? Ubaba mfowethu ekudefend ekhipha imali zakhe mfowethu edefenda wena usukwazi ukumelana nobaba mfowethu. Sokwazi ukuthi ubaba mayenza irally ngapha nawe wenza irally ngapha. Awu umuntu akanaqiniso. Hawu ngizwe. Bengithi mina umdlalo lento. Kodwa ngiyayibona ukuthi lento serious. Bengithi uyithulele nje wena ngamabomu ngoba wazi wena ukuthi uthuleleni. Kodwa sekucacile mfowethu. Ulwa nathi mfowethu. Ulwa noyihlo mfowethu okuzalayo esendeni njandini. Ngizwe mculo. Hawu. Mfowethu. Hawu. Angifuni ukuthi ngithi mhlambe kunemali oyidlila angazi wena owaziyo. Hawu. Hayi cha mfowethu ngoba ngenhleli sonke lesikhathi le ndaba angayikhulumi. Hayi bengithi mina uyazi wena ukuthi uhlaleleni hayi. Kodwa ngiyazi ukuthi wena uMK. Kodwa yabona manje this thing is become personal. Khala 18 sinerali. Nawe usunerali. Ngizwe mculo. Sungiphoxa mfana kithi. Sungiphoxa mfowethu. Irali kangizwa futhi ngeyi 17.